Mlaleli wami, ngiyakubingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje. Ukubingelela uyena uMathinto wacebisa intombi ezimqamela amehla akho abanye zibaqamela imali twice. Ngana wethu ungabe usuku lakho lokuqala ulangica uthenze ukulungela ukupress subscribe button wenze sure ukuthi uyalike kuze njalo uma sikufaka amavidiyo kube wena oqala uthola notification. Amaphoyisa aKwaZulu Natal aseqinisekisile isigameko esenzeke emzini kasaziwayo uMusa Mseleku sokuthi indodana yakhe uMpumelelo Sibindi Mseleku udubule wabulala owesilisa obegasele emzini kayisehlome ngesibhamu esigodini sakwaMadlala eMzumbe ngoLwesihlanu olwedlule. Udaba lwalesi sigameko lwesabalala ey'nkundleni zokuxhumana kwavela ney'nsolo ezahlukene njengoba kube nabanye abasole ukuthi umufi ubengazile ukuzogqekeza kodwa ubefuna uMseleku. Basole ukuthi lona wesilisa unobudlelwane nentokazi uMseleku asanda ukuyethula njengoba yinkosikazi yakhe yehlanu. Abantu babe nemibono eyahlukahlukene ngalesi sigameko esiqale sakhulunyelwa phansi kwaze sekugcine kungacaci ukuthi lo mlisa ubezokwenzani njengoba behlome ngesibhamu. Ngokusho kokhulumela amaphoyisa kulesi sifundazwe uColonel Robert Nentunda uthena imibiko iveza ukuthi umufi uneminyaka ewu-25 ubudala ugasele kulo muzi ehlomile wafica owesifazane obematasa eqhuba umsebenzi wakhe. Ufike wabe esebuza indodana yomqashi lona wesifazane ube esehayiza ememeza nokuyilapho kuphume khona indodana yomqashi yamdubula kusho uColonel okhulumela amaphoyisa esifundazwe saKwaZulu Natal. Uthena amaphoyisa aphenye icala lokuzama ukugqekeza abe esevula idodo lophenyo lokubulawa kwalo mlisa. uMseleku usematheni kulezi zinsuku kulandela ukubuya kohlelo lwakhe lomabonakude olubizwa ngokuthi uThando Nesithembu oseludlala iy'nsuku ezimbili ngesonto esiteshini uMzansi Magic. Indodana kaMseleku uMpumelelo nayo iyingxenye yalolu hlelo. Ukhulumela umndeni namakhosikazi akhona uSibindi uphinde abonakale futhi kolunye uhlelo olungasekho emoyeni olukhuluma ngezingane zikaMseleku olubizwa ngokuthi izingane zesithembu. Ethintwa uMseleku ngoWhatsApp uzwakalise ukushaqeka ukuthi intatheli yenza udaba kodwa ibuza kuyena, "Ngiyamangala ukuthi wenza udaba ngami kodwa ufuna nginike imininingwane," kuphendula uMseleku ngemuva kokubuzwa ngesigameko esenzeke kwakhe. Intatheli iqhubekile nokumbuza ukuthi ngabe kukhona yini akwaziyo ngalesi sigameko okuthiwa senzekile kwakhe. Ushaye ngamafuphi, "Mfowethu ngeshwa bengingekho angazi lutho," kuphendula uMseleku. Sephenduke usaziwayo kwazise kunolunye uhlelo walwethula kumabonakude olubizwa ngokuthi Umnakwethu. Ngokwelanga lithole ukuthi uSibindi unenkampani yonogada kanti kusolwa ukuthi usebenzise esinye sezibhamu zakhe ukudubula umufi. Kugcine kungavelanga ukuthi ungowakuphi futhi ubehambisana nobani ukuhlasela kulo muzi. uMseleku namakhosikazi akhe amane aziwayo waseke abonakala izikhawu kumabonakude nakwezinye iy'nhlelo nokungu-NK Busisiwe Macele, NK Nokukhanya Mayeni, NK Nokuthobile Mayeni nonkosikazi Mbali Mangwabe muva ohlelweni lakhe oluqhubekayo kumabonakude. Usanda kwethula intombi abheke ukuthi ibe unkosikazi wehlanu. Mlaleli wami, le mgosi siwuthatha laphana kwiLanga News. Ngokwakho wena le ndaba uyizwa kanjani futhi wena uyazi kanjani njengoba-ke uMpumelelo esolwa ngokubulala omunye owayeyisoka noma ukusolwa ukuthi wayeyisoka la nkosikazi kaMseleku ongunumber 5. Angizuvota lakho laphana kwi-comment section ukuthi ngempela wena uyizwa kanjani le ndaba. Ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi uyalike ividiyo. Hlangane kwividiyo elandelayo. Danko.